isitho sayo enesikhwele engawasaba amanye amantombazane ekhule nabafana esishaya isibhakela. Ngifuna intombi, nina ntombi, angeke nibone ubuhle bayo. Intombi esifihla isitho sayo enesikhwele engawasaba amanye amantombazane ekhule nabafana esishaya isibhakela. Intombazane esibayihlangana nabafana ibhekisa ikhanda phansi, ukhanda limtshela okwakhe ukuthi ukutheliswa ubaba. Intombazane ihlo lami lahlangana nale ntombazane uyinyathele emsileni usedila ugaluni wakho. Ungadingadinga intombazane isisu samsindo isiqeda mtini. Intombazane asibashona iy'nkonke mese uyagoduka phela ngithi bacela ngibafakele zona ecingweni ihlazi ishelwe ngamanzi. Amafa aduba ilanga enqombe, abafazi abaduba inyama. Intombazane ekhuzwa yimina kuphela uma kukhona umfana ongicakayo ifisa ngisho ukungilwela. Ngifuna intombi, nina nonke haya ngeke nibone ubuhle bayo. Intombi esifikayo isitho sayo enesikhwele engawasaba amanye amantombazane ekhule nabafana esishaya isibhakela. Intombazane engabafuni bonke abangani bami ethi bawufuna ukuphuza phuzela lapha endlini usishaya umthetho umakhuluma kuzwakala. Intombazane engibhokisa kusuka phansi kuya phezulu. Intombazane kodwa meke ngibamba le ntombazane ishise zonke ingubo umakhuluma kuzwakala. Intombazane ehlakaniphile engikhiphela kuzo zonke indawo kodwa ekwaziyo ukubona intombazane engisasatshanyana ikhiphele emnyango ngaphandle komsindo ibambe ngesicathulo. Intombazane elusi, intombazane yakhula nabafana. Ngisho intombazane mina, intombazane enekile yangibamba nenye intombazane iphenduka ingoma ikhale kuze kuze. Intombazane yabamba inamba ucingweni ithatha iphikize phansi ifoni. Intombazane engathatheki nje kancane kodwa ehlakaniphile embonayo unakwabo uma ithe xaxa unayo. Ivele imiyeke libone ukuthi izoshaya ihambe ithathe ummese ilwe namathaya emoto ithi lezi zinqola zomlilo ezikulethela amantombazane ngeke ngiyeke. Intombazane ehlakaniphile ekwaziyo ukubona intombazane enhle kunayo endaweni efikayo ihambe iyoyitshela kuqala ilalela sisi kunomfana wakho uyamuntu kumele wamthinta ngizokunyathela. Intombazane engithi bangihambe ngidedele ngihambe ngedwa phakathi kweningi ngiyekela isihamba. Kodwa intombazane ekwazi ukubona nawe sebesondele eduze kwathi uzozameta ngifuna intombazane. Intombi nje nemali yayo, intombazane ehlakaniphile, intombazane efundile ngifuna intombi. Igama lami uZamani Mzobe ngiyabonga.